ngomhla ka-30 kuNovember eFoslolas Stadium oshwi noMtekhala amakhehla bazobe begubha iminyaka ewu20 baba sendimeni yomculo kaMaskandi. Kumenywa wonke amaciko ukuthi abe khona, kumenya futhi bonke abalandeli ukuthi bebe khona, zingqalabutho ezindala engasacule sezabahlala emakhaya zibe ingxenye lomcimbi omkhulu kazi. Nami ke ngendlamleza zobe ngikhona ngithi ngimema sonke isizwe sakaGuqa ukuthi injabulo yethu yaseGoli izobe ingomhla ka-30 kuNovember eFoslolas Stadium. Amathikiti ayatholakala eCompuTicket 100 rand nje vo. Asibasekeni oshwi noMtekhala, siyawazi umlando wabo abawenze emculweni kaMaskandi. uMaskandi uhlonishwa kanjena emalokishini, uhlonishwa kanjena nkalo zonke ingenxa kaShwi noMtekhala. Ongekho uyothi usaleleni ngoba ubuhle bethu lo